Ngicela ukubingelela abalandeli beshilo isichazelo programme ngohlelo wesibongo wambotho-ke. Namhlanje nje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze umbuzo engike ngawubuzwa lapha ubhuti ethi yini umsebenzi wabantu abangasekho futhi bahlalaphi, basiza ngani ngoba abantu baze befe nje behlupheka ngayakwethu. Ake ngiqale lapha-ke mfowethu ngikuphendule ngombuzo wakho nje owubuzile. Sizoyiqala lapha-ke uma umuntu eshona. Umuntu uma eshona ngayakwethu, ake sithi nje ushonele esibhedlela, washonela endlini, washayiswa imoto emgaqweni. Loyo muntu uma eshona lapho umphefumulo wakhe uyamlinda. Awuyi la kufanele uye khona ungasukanga laphana ngokulandwa noma ngesidumbu kulandwe umlahlankosi uhambe nesidumbu sakhe lesi suke silimele, uyabona? Noma ngokomphefumulo wakhe lapho usuke uphumele khona uyahlala kuleyo ndawo. Uzwe abanye bethi usibanibani uyabonakala endaweni ethize, uthole ukuthi indawo lapha ahambela kuyona. Yebo, nawuthatha umzimba kodwa nangawuthatha umphefumulo. Okusho ukuthi lezi zinto zihamba zibe mbili. Kufike kube inyama mase kube umphefumulo lo ophefumula njengamanje. Mase uyobekwa emhlabathini kuthiwani? Kuthiwa okuyinyama noma umhlabathi emhlabathini uthule othulini. Sho ukuthi usuke usubuyisela inyama ewumhlabathi noma ewubumba ehlala umphefumulo. Wena ukuze ube umuntu usuke usubuyisela inyama ewumhlabathi eyakhe umuntu ongaphakathi ukuze akwazi ukuhlala lona ungumphefumulo okhanyayo phela. Usuke usubuyisela-ke emhlabathini. Nangokunjalo-ke uma usubuyisela-ke lapho inyama emhlabathini, inyama ibisibuyela kephi? Emhlabathini noma enhlabathini noma obumbeni okuvele ludaliwe kanjalo ukuthi liyophila liphile emhlabeni ngani? Ngomphefumulo. Nawo umphefumulo ubuyela lapho wawukade uqhamuke khona. Inyama mayibuyela lapho ekade yayiqhamuke khona, nomphefumulo ngokunjalo ubuyela lapho kade uqhamuke khona. Lento esuke siyenza singcwaba noma sibeka umuntu, usuke uvula indlela noma umnyango ukuthi umuntu okade ephila ngesiqu sokuba umuntu emhlabeni, usuke usumvulela umnyango ukuthi hamba-ke uye kwabakini bakabani? Bomoya womphefumulo wakade uphila ongumuntu ngaphakathi, hhayi inyama. Kodwa kuthiwa umuntu ngokuhlanganisela yonke into osuke usuyiyo wena ngoba usuke usaphila. Mase ingasekho umuntu ngaphakathi esephumile, iyawa inyama. Yingakho inyama ingakwazi ukuhlala ngaphandle kwani? Komphefumulo. Kodwa umphefumulo uyakwazi ukuhlala ngaphandle kwani? Kwenyama. Yingakho ukuthi lapha kushonele khona abantu, mhlawumbe ngabe ingozi yemoto noma ngabe kuthiwa umuntu ushonele esibhedlela, uthole ukuthi noma ngabe ushonele noma ikiphi indawo nje. Uma kuthathwe inyama wangalanda umphefumulo, uyasala umphefumulo lapho ngoba awusakwazi ukuzihambela. Awusakwazi ukuzenzela into ngokungatsheliwe, usulalela izwi labaphilayo. Ukwenza umyalelo ozotshelwa wona ukuthi mawuwenze. Ukuze kube kanjani? Ukwazi phela ukuya kuleya indawo ukade uqhamuka kuyona. Fanele ngasikhathi ufaka umzimba lapha phansi, nawo umphefumulo phela ubeke nawo usutshelwa ukuthi nakhu indlu yakho yani yokugcina ube ngamphefumulo wabona inyama yawo ukuthi nakhu isingene lapha phansi kade nimlande ngezinsiza ezisemhlabeni zokulanda umphefumulo okuyihlahla ngayakwethu mangabe uyayazi leyo nto. Ukuyokhombisa umuntu indlu yakhe yokugcina, usumtshelile ukuthi nansi indlu yakhe yokugcina. Umuntu ukuthi makushaya 11 sithi 12. Ngaleso sikhathi ekade bekho mase uyanyakaza umphefumulo usuhamba. Usuba uhamba mawunenhlanhla uyaba nenhlanhla ukubona ukuthi usibanibani usiyasuka usiyahamba. Ungezwa kuba khona umoya ovunguzayo. Ungezwa kuba khona abake abangcwaba emakhaya, abangcwabela emakhaya. Bangakufakaza lokhu ukuthi umuntu zithi mazithi 11 zithi 12
suke sisuka ngane ukuthi suke kuyisikhathi semimoya yonke khona. Noma nje mase kuhlwile ngalezo sikhathi makukhwala bakhona ukuthi hawusibona usibani endaweni ethize kanti usibani sewashona ingoba uthola ukuthi akalandwanga yini ke leyo umuphefumulo owawuphathiswe lezi zinto engizozibala ukuthi usuku usuhamba uyapi ngalezi zinto engizozibala. Okwesibili, umphefumulo mudala kunenyama. Yingakho inyama mayifika emhlabeni ifika iyintsha, ufika ngomhlabathi omusha ngoba seqalwe phansi umuntu emphefumulweni omdala. Mase lithi lina lengane yazi yafana nosibanibani. Yingoba kusuke kubuye lo yamphefumulo wake waphila enyameni entsha ezoba kodwa ibe njenganaye. Loyo muntu loyo wayekade khona ekuqaleni. Ngenzela nje ukuthi uyindlalela kahle le ndaba khona uzoyizwa kahle ngane yakwethu nje ingagejeki mfowethu. Ngoba ngicabanga ukuthi ufisa ukwazi. Uma esebuya umuntu emhlabeni usebuya ngokusha enyameni entsha emphefumulweni onjani omudala. Yingakho ingane ikwazi ukukhalela into engayifuni, ingakakwazi ukukhuluma, ingakakwazi ukuhamba, ingakakwazi ukuzenzela izinto. Kufika kanjani kulokho kuyona? Yingoba umphefumulo mudala futhi usondelene kakhulu nabantu abangasekho ngoba musha usasuka kubona yintsha kunina. Ikhala ingane ikhaliswa ukuthi indlela ihleli kuyona inomoya ongalungile. Musha umoya uhlambulukile usuke ezulwini lomndeni ngalezi zinto engisazohlehla ngikubalele zona. Usuke ezulwini lomndeni kubo kamphefumulo lo owawukade khathi nibeka umuntu lapha phansi wahamba waphindela khona ngoba wawuhlambulukile ungenazo izinto ezingamacala wahamba wabuyela straight lawo kade ususwe khona usuyabuya ngokusha ngokuyingane umntwana. Hawu wazi wafana nosibanibani oshone ngonyaka odlule. Hawu wazi wafana nobhuti wami owashona esizalwa ibuye ifana naye ingane. Kubuya loya muntu ngoba wangena ezulwini lomndeni khaxa ehlambulukile engenawo amacala. Yingakho ukuthola ukuthi ingane entsha efikile engakwazi ukuhambela, engakwazi ukudlela, engakwazi ukuyikhulumela ikwazi ukutshengisa wena ukuthi kunento ethize eyifunayo. Ikwazi ukukhombisa wena ukuthi kule ndaweni kuyona nina khona umoya ongalungile ngoba usuke esasondelene ngqo ngokuhlambulukile nabantu abangasekho ekwazi ukubamba into. Kunesilwane la wena ungayiboni ngoba usunjani ugcwele amabibi asemhlabeni. Usugcwele ini uthuli elukuvimbe ukuthi ezinye izinto ungazizwa ukuthi la akuhlambulukile. Usunokungcola ongasakwazi ukuhlukanisa okuhle okudingwa umphefumulo wakho oyohamba ngelinye usuku ukhumbule laphayana ubuyele. Okwenza ukuthi lokho kukubeka ethubeni njani? Ungathi mawungena lapha la kubuyiselwa khona imphefumulo, la umphefumulo ubuyela khona ungakwazi ukungena ngoba kunaloko kungcola. Ingakho uthola ukuthi awusezwa nala uhleli khona ukuthi lana kuhlambulukile la. Ingane iyakwazi ukuzwa ngoba ifika isahlambulukile kodwa iphathisiwe izinto efanele izenze masifika lapha emhlabeni. Ngizoyithi nje ngane khona uzoyizwa kahle. Uma kanjalo ke lo muntu masezelwe sefanele kube khona amagxathu aqala wathathe azithathele na ini izinqumo zokuhambisa umsebenzi awuphathisiwe ngalezi zinto ekuzozibala. Nakanjalo noma seshona kufanele ahambe nalezi zinto lezi ayephathiswe zona ukuthi akozilungisa ngale mbala noma ngalamandla noma ngalezi zingilosi ezisizana ngemibala ehlukene emzimbeni wakhe ezisemphefumulweni noma ezilotshwe emphefumulweni wakhe enyameni ezobuyela emhlabathini mase kuthi umphefumulo uphinde ubuyele laphana ngazo zonke lezi zinto. Ngiyaxoxa ngiphathe umkhuhlane. Ngazo zonke lezi zenzo ezinhle afanele azenzile eselapha emhlabeni. Uyabona? Number 1, inyama ibuyela emhlabathini, umphefumulo ubuyela lapho kade uqhamuke khona uhlambulukile. Usuke uqhamuka lapho umphefumulo. Umphefumulo engane yakwethu ucelwa okhokho bezi uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba.
ey'hlalweni zamakhosi akini amadala ayekade ephila njenganawe njengoba uphila lapha usazophinda udlule emhlabeni uhambe uye kubona. Uyobika indaba yakho ukuthi wenze kanje wenza kanje umphefumulo kaNkulunkulu umuntu ayekuphathise yena uNkulunkulu umphathe kanje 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 kanje. Wabulawa ngesikhali siyakushiwo kuthiwa hawu wahamba umphefumulo waphuma kabi ngesikhali hamba batshela ukuthi abavala inxeba lapha kuleya nyama lena ukuthi umphefumulo wagcina usuphume ngalendlela ukuze ungazalwa wena usunento eyisibazi. Kunabantu ethola ukuthi umuntu uzalwa nento eyi-birthmark, uzalwa nento usuke sevalwe lonto kodwa kunoma ukuthi lo muntu wahamba ngento ethize usebuya isibili. Noma usebuya uzalwe nje unebala elikhombisa ukuthi livalekile ingoba suke kade kuvalwe waba nenhlanhla kwavalwa leyo yinto. Kuwe ngeke uvele usuke usuzalwa usunento ingoba kusuke sekubuya owayekade khona eqaleni. Ngokomphefumulo omdala enyameni entsha elungisiwe ukuthi buyela wena lapha abuye ingakho umuntu indlela ahambe ngayo uyilungisa ngoba uma ungakulungisanga lokho kuyenzeka uthole ukuthi omunye wahamba esikwe izinyawo, omunye wahamba egoqwe imilenze, uthole ukuthi ingane isizalwa lapha ekhaya nalezi zinto. Yayibona indaba? Ngiqonda ukukutshela wengane yakwethu ukuthi umphefumulo awufi. Uhambe uyolinda ezulwini lomndeni lokhokho bezibakho. Mase kuyacelwa ukuthi wena wehliswe uye emhlabeni ukuyolungisa lokho abakuthuma khona ngale mbala engisazoyibala namanje. Uyocela ukwandisa umndeni, wandisa umuzi ungapheli. Yingakho makushona umuntu kuzala umuntu. Makade kungcwatshwa umuntu kube khona umuntu osekhulelwa lapha ekhaya, kube khona umuntu ozalwayo. Ukuthi akekho umuntu ongakhulelwa ngaleso sikhathi, makade kushona umuntu nina enifuyile, mayengekho umuntu ongasathola abantwana ngaleso sikhathi, kuzala imfuyo. Mhlampe kuzalwa kube khona iy'mbuzi ey'zalwa lapha egcekeni, noma kube khona iy'nkomo ey'zalwayo, noma kwande izinto ey'thize ziy'phathise okwabantu balapha ekhaya. Yezwa indaba? Yinto ekanjalo iyasizana ke xolisa ukuthi ngize ngibeka nje ngingadideki kodwa bengenzela isibonelo. Uma sekukanjalo bamcele okhokho bezibakho abamakhosi aphethe nina ngokomlando wonke wegazi elisilandelo senhlabathi yokwakha nina kini ukuthi wena uyozalwa kephi kulo muzi, kube sekwehliswa kingilosi ezogada zonke lezi zinto ozophathiswa zona ozokwehliswa nazo, zokuzikhethela ukuthi uyokwenza kanjani. Ngizokulinganisela umbalo green ukuthi wena uyokwazi ukuphilisana nabanye abantu, ulethe impilo nokuhlala kahle nabanye abantu. Kube umbala ongazi ukuthi u-orange, uyokwazi ukuthi noma umbala o-orange, uyokwazi noma ubovu, ake ngithi nje umbala obovu, wena uyoba umuntu oyongena ebuhlungwini obuthize, noma wena uyokwazi ukuzwa ubuhlungu abantu ababuzwayo, noma wena uyokwazi ukuthetha amacala abantu bakini abakhalayo. Shuthi kuphathelene nobuhlungu ukuthi uyoba wena umuntu okwazi ukuzwa usizi lwabanye abantu okungabe kuthiwa ukugula, noma kungabe kuthiwa uyozikhethela ukuthi wena uyabagulisa ubazwisa ubuhlungu, noma wena uyabasiza abasebuhlungwini. Uyozikhethela futhi umbala okuhlaza ukuthi uyabaphilisa abantu noma uqeda impilo yabo. Ngokwalezi zinto ozinikeziwe kuthiwa hamba ngendlela enhle, hamba ufike wenze kahle. Kuphinde kube umbala onjani, oyelo, ukuthi wena uyoba umuntu okwazi ukukhanyisela abanye abantu, ubatshengisa indlela, noma ubatshengisa ulwazi, noma ubatshengisa into enhle efanele yenzeke ekhaya labo ukuthi kunjani uma ube isibane esikwazi ukukhanyisela abanye abantu, noma ube umuntu oyokwenza okungasikho ukuthi wena umuntu oyocisha udukisa abanye abantu wena ezintweni ababezenza, ezintweni ababezikhuluma, wena ufike ube umuntu ocishayo, ube umdilizi wezinto zabanye abantu. Usuke uziphathisiwe lezo zinto zonke. Uyayizwa into enjengaleyo? Uyazikhethela ukuthi uyolibulala ikhaya noma uyiliphilisa, uyoba isibani esikhanya ekhaya noma ngeke uze ube isibani esikhanyayo ekhaya lakho. Uyabona? Kube umbala osibhakabhaka,
ukuthi wena ngokokukhethekileyo kuye ngokuthi muphi umbala oza ngamandla kuwe. Othi mawuthi ngci enhlizweni yakho ngomzimbeni wakho ngesimo senyama uyibone lento ihlangana ithi ngci uthi yami inhliziyo ifuna lokhu. Kunabantu abavele bethi mina ngifuna lona ukumkhombisa mina ngeke azaye indawo ngeke azaphumelele. Ucisha ilambu labanye abantu. Ucabanga ukuthi lakho lizokhanya kahle. Futhi ababesaba nendaba ukuthi liyakhanyela labo noma likhanya bajabula ngokuthi liyacishe labanye abantu ngombala oyelo. Yabona kuba umbala oyisibhakabhaka noma oblue. Leyo nto isho ukuthini? Wena uyoba umuntu okwaziyo ukubona izinkinga zabanye abantu noma ukhanyiselwe izinkinga zabanye abantu nezinkinga zomhlaba. Ukwazi ukuthi kuyokwenzeka ukuthi ukhuze Jehova ube umuntu okwaziyo ukuthembela emoyeni lento engikhuluma ngayo njengoba uthi uyasonda. Uzixhume nengilosi kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ophezulu ongabonwayo ukwazi ukukhala ngezinto okhala ngazo ngabe ukhala ngabe ukhala abangasizona abasibomndeni bakho noma izihlobo ubacelele ngoba usuboniswa izinto eziyimfihlo zabo besinde noma ube nenhlanhla yokuboniswa izinto zabo usuyabacindezela. Kukuwe ukuzikhethela. Kube umbala oyi-orange. Lo mbala uthini? Uyobe khona ingilosi enolaka ukwazi ukuthi kulwele kwabantu abathize abangafisi ukubona wena kuba kuhle kuwe. Noma wena uyoba nolaka lokwazi ukuthi ulivusele abanye abantu imisebenzi kanjalo nje. Uyakwenza noma ukwenzi. Akuthi khona ukuthi khona ungathi. Yinto enjengaleyo. Kube khona umbala omnyama. Ukuthi wena uyokhetha into ethi into mangithe le ngizoyenza ngqoke izishintsho umuntu uyoyenza ngabe yimbi uyokwenza lokho. Uzikhethele ukuba sebumnyameni noma wena uyozikhethela ukuthi wena into sorry ngiphathela umkhuhlane bafethu. Into masuthe ngiyayenza futhi ngiyivala la enhle nangakanani noma kangakanani uyoqina kuleyo nto ngeke izishintsho umuntu. Kodwa kuyoba kuwena ukuzikhethela ubumnyama bokungcola bokungcolisa wena qhubeka ezintweni zokuthi abantu bakini vele basemnyameni sigodini esimnyama susisi uqhubeke kuleyo nto. Engiqhubeka kube umbala omhlophe okusho ukuthi wena ukanjani uhlanzekile ukhetha inhlanzeko wena. Ngengilosi ekuyiyona ehola wena ke uma uthi uyokhetha inhlanzeko uyohlezi ufuna la kukhona khona ukukhanya ukwazi ukuhlela uhlambulukile uyoba nenhlanhla ukubona into okuyiyona ungqofanele uphile ngayo. Uyolandela isilandelo sengilosi yakho ukukulandelelisa yonke indlela ofanele uphile ngayo noma ingakuhlula kodwa uyifune indlela ekhanyayo eyobe iholwa ingilosi ecela uNkulunkulu yafakwa kumphefumulo wakho nokugada lo mzimba ukuphila emhlabeni. Yileyo nto engikhuluma ngayo yale mibala osuke uphathiswe yona. Ufike-ke dadewethu emhlabeni wenze sifike isikhathi sokuhamba emhlabeni uqala kulabo abantu abakucelela uNkulunkulu ngaphambi kokuthi udlule uNkulunkulu ukuthi wenze njani isibanibani ngoba sasikuthume lokhu ngoba basuke bekuphathisile ngangachaza lokho uthi ufike ulungise lokho wenze njani. Hayi khonje ukuthi hayi imizi yabantu hayi wena hayi ubushona uvumba ubundiza nje angazi ngomshane noma ngazi ngani. Ubulela abanye abantu, ukhalisa abanye abantu, wenza okubi kwabanye abantu. Ubenza kahle kwabanye abantu, ubenza lokhu nalokhu uyabona emndenini wakho ujabula ngawe ngento obukade uyenza emhlabeni. Noma umndeni wakho ubudumala ngawe ngento oyenza emhlabeni. Lalela-ke ngikutshela. Ngalesi sikhathi umndeni wakho udumala ngento oyenza kwabanye abantu embi. Leyo nto ayibalelwa kuwena kuphela. Ibalelwa ngisho nakumndeni wakho osuke usezulwini uNkulunkulu awuthembile. Ujeziswe ngesimanga sakho senza lapha emhlabeni ngoba ikhala eminye imindeni ukuthi waze wasihlupha usibanibani yaza silali sihlalelwa isikhove sikhali ubusuku nemini lana kukhala izingane kugule kwenziwe nje usibanibani wenza ukuthi
bekhale ngawe usemhlabeni, kujezisa umndeni wakho, kube usizi lokuhlupheka kuwe. Uthi into uyikhombeka amakhelwane, uthi akube kumbi kamakhelwane. Yebo, babona ngathi bayakhala becela uNkulunkulu, becela nasedlozini labo ilunge lonto, ukubuya kwabo izovuka ey'nganeni zakho. Ngoba phela izobuyela lapho iqhamuka khona. Ngeke zibuyele kwenye indawo. Izobuyela lapho iqhamuka khona ngaleyo ndlela abasuke sebesho ngayo. Lalela-ke ngithi uqhubeka futhi. Uma kanjalo-ke sehambile lo mphefumulo okade uphume enyameni wayezulwini lomndeni, sebeyamhlunga-ke indlela abasho ngayo ukuthi cha wenze kanje, bemthathe ngabe uyoboshwa ejele lomndeni wakini. Ngoba uboshwa umndeni, ungavumelekile uma phambi kaNkulunkulu ngoba akukufanele. Yingakho kuba khona ukhokho owukhokhobezi okuyena okwazi ukukhothamela kuJehova uNkulunkulu akhulume ngani nezinto abazicelayo. Ingasikhathi uzalwa, ingasikhathi usubuya, alawule ukuthi akakufanele lokuyongena ezulwini laNkulunkulu, awenzanga kahle. Noma ngabe engakucela kanjani ukuthi mdedeleni angene, uzosikhipha wena ngoba ufika nensila yokungcola. NoNkulunkulu shakakudedela kanganani uzosikhipha wena ngoba ufika nensila yani yokungcola. Ufuna lento engafunwa lapha kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna kuwukona okuhlambulukile, kuyisimiso sakhe asifunayo kumuntu, akusifunayo emndenini wakho, ukuthi ujwayele emndenini wakho usaphila emhlabeni ukuze ufike ungene ezulwini lomndeni. Ezulwini lomndeni udlule manguyongena kuNkulunkulu ngey'miso zey'nkonzo zakhe nako zonke ey'gcina khona, ungaphumi phela ngoba ukujwayele wakuphila emhlabeni. Ukuphila-ke emhlabeni ngane ukuthi awuvele usonto nje kuphela qho ngoba wena unenyama negazi. Eligazi nenyama lisho ukuthini? Fanele kulungiswe izinto ezonakala ezingamacala yemndeni yakini eyenzeke emzini wakho noma ekhaya enihlala kulona. La phezulu lomndeni ngane yakwethu kunokhokhobezi njengoba ngikutshela. Mase kuba isibaya sakini, kube ukhokhobezi noma kube inkosi yesibongo sakini. Mase kuba ukhokho, kube umkhulu. Mase kuzoba ogogo, mase ogogo abahambisana wonke nomama nabantwana abahlambulukile abayizintombi zasekini noma zasemndenini wakini. Leyo nto ikutshela ukuthini-ke wena? Ukutshela ukuthi lo moya lona oyinhlanganisela yazo zonke lezi zinto eziyimisebenzi ekade yenziwa uwe usaphila emhlabeni, isifike yavuka laphayana, lawo macala uzowathetha kuphi ngoba wena awakafi usaphila. Azothethwa nguwe kulezi zindlu wena. Sekufanele ube nalezi zindlu njengoba kukhona ukhokho, njengoba kukhona ukhokhobezi, kukhona ukhokho, kukhona umkhulu, kukhona ugogo, kukhona iy'ntombi zonke zakini, abantwana bonke bakini. Sekufanele ube nalezo zibaya egcekeni lakho ngoba lento asefike waboshelwa yona lelo cala, khumbula ukuthi mayefa anibange senishintsha isibongo ngoba ninto eyodwa. Amacala akhe azowela kunina, ukwenza kahle kwakhe kuzowela kunina. Njengamanje into esefanele yenzeke noma into ebisuke isiyenzeka yonke leya yinto njengoba esephikiwe ezulwini lomndeni, kuzothi waphindela emhlabeni yolungisa lento. Uzophindela kanjani emhlabeni wangcwatshwa? Uzofika ngesiqu semsebenzi somoya wakhe ayekade enawo nangesithunzi somzimba lo kade ephila ngawo, azokhala kunina. Sibani ngicela ungilungise lokhu angihambanga kahle. Mase mbatha kunina, aqala afake lezo zinto ezivuka ekhaya. Mangabe uboshwe esigodini sosizi noma esigodini mhlambe sabantu akade bebulala abantu noma sabantu akade umndeni olwayo uxabanayo, nizobona ukuthi manenza into nje kini ushayana abantu ongaphansi ongaphezulu, noma mhlawumbe uhambe omunye ekade ehambe ngenhlamvu yesibhamu, mase beyamtshela kuthiwa cha impela usufikile vele ikhona indawo ukuthi ungene, kodwa akangeni umuntu ovuza igazi kanjena lapha. Hamba ubatshele ukuthi mabakugeze, bakuhlambulule, bakuvalele incebe. Ngeke ukwazi ungena lapha unjena, akangeni umuntu kanje, usezobuya aze kuwena. Sibani ngilimele lana, sibani mengilimele, akhulume lutho wena uzulibele ukuthandaza.
ukhohlwa ukhokho wakho, ukhohlwa omkhulu bakho, ukhohlwa uma wakho. Ngithe uNkulunkulu uthatha imiyalelo yabantu bakini abasezulwini lomndeni, akajombi ngale kwalokho. Akakujombi wena. Kusuke kuyimvume mayisuka esiza wena. Kusuke kuyimvume yokhokho bakini. Bekuncengele kuNkulunkulu. Ngoba naye complaina ngawe ukuthi niyabona yini le nganeni ukuthi ilokhu igangile ihluphenze ukuthi lona akasafanele uhlala emhlabeni abantu bakhala kakhulu ngaye. Bakucelele khokho bakho, hawu siyacela uzoshintsha ngoba benethemba lokuthi wena ikhona into ozoshintsha uyenze. Wena uthi ujika uthi ubaphile. Angisebenzi indaba yabantu abangasekho mina, sebefile bavuka, ayikho lento ikhohlisa wena. Uma umphefumulo wakho usekuwena nenyama negazi kusekuwena, ubokwazi ukuthi wena uyikhophi yabazali bakho abangasekho ngokomzimba. Umphefumulo nawo umbethwa abantu abangasekho bakini ngezenzo zabo ezinhle nezimbi, njengoba nawe usukuzela abantwana ekhaya befuze wena. Befuze wena, bengakufuza ngento ezihlukene eziqhamuka kuwena. Omunye akufuze ngento yokuthi mhlawumbe wena wawuhlakaniphile, omunye akufuze ngokuthi wena wawuyisidenge, omunye akufuze ngento, bakufuze ngezici zakho, bakufunde ngezinto ezinhle kuwena, behlukene kodwa. Lezi zinto zingatholakali kubona bonke. Kodwa uthi uma uyihlanganisa wena uwumzali, uyithole zonke lezi zinto ziqhamuka kuwena. Ngoba bahlukaniselene nje vele manje ngento abayothi mawuhamba nje behlale phezulu. Singakho kanginje ubaba wayekade kanje. Kuyima kuvuleleka ngoba sekubuya wena uzocacisa. Uthi le nto ilungiseni kanje kwakunosibani kanje. Ngithi uyayibuka. Ngaleyo ndlela into oyiyona ile sabele ey'nganeni zakho. Iy'ngane zakho into eziyona yile etholakala kuwena. Okhokho bezi bakho into ababeyiyona ile nto oyiyona. Into leyo uyiyona yilo nto wena yona abayiyona wena ngawe ngokomphefumulo bengasaphile enyameni. Wena ubaphilela enyameni ngomphefumulo onalezi zinto zonke ezibhaliwe noma eziyinkanyezi ekhanya phezu kwakho ephethe zonke izinto eziyimisebenzi ababekade bekuthume yona laphana ngokukhulumisana ukuthi yehla-ke sibani uyoyilungisa lezi zinto. Uyofike wakhelela ikhaya elikanjena, umise indlu kakhokho bezi ukwazi ukukhuluma naye, umise indlu kakhokho ukwazi ukuthetha icala labo, umise indlu kamkhulu ukwazi ukubathethela amacala, umise indlu kagogo ukwazi ukukhuluma, umise indlu yamakhosazana nezingane zonke zakini ezihlambulukileyo ukuze ukwazi ukukhuluma nabo ngokokuxhumana-ke manje ngani ngokwesimo sokuyokhonza laphana. Khumbula ukuthi ngithini, awukwazi ukuxhumana nabo ngoba wena awufile, kodwa ungena endlini uyokhuluma nabo ngesibayo osubakhele sona esiwumuzi. Uhambe uyokhuluma nabo lapha ngesilwane esithize, noma uhambe uyokhuluma nabo emsamo. Usubatshengisile nale ndawo ohlala kuyona, usubakhombisile nale ndawo kuze bengahlali kuwe emzimbeni, ngoba kwamzimba lona ngasikhathi umbathwa amacala abo, umbathwa izinto zitholakala kuwe emzimbeni. Umuzi umuntu eseshaya sethi ingaze ngasinda ngoba bavuka kuyena ayikho indlu. Bavuka kuyena izinto zonke zisinda kuye emzimbeni, ngoba phela vele khumbula ukuthi umzimba womuntu uyilithempeli vele likaNkulunkulu. Yabona? Ithempeli likaNkulunkulu yilapha khona ethembe khona okhokho bethu ukuthi mabenze kahle emndenini, ezulwini lomndeni la ugadile. Izulu lomndeni lilawula wena, wena ulawulwa izulu lomndeni labantu bakini. Yingakho bezokhuluma kuwena emzimbeni, yingakho bezokwenzela wena iy'nkinga, yingakho bezokhona konke abakhala ngakho, ngoba lawulo uNkulunkulu. Abantu enganiphathisa bona nina amakhosi athize abasafiki kanjani kimi? Laba beqhamuke khona nibacelele khona ingilosi eyami yayibaphelezela ukuthi abayophila phela emhlabeni benze lento. Niyabona yini ukuthi ingilosi ikhononda njalo ngalo muntu? Sengikhathele lo muntu owathi angimgade emhlabeni, wenza lokhu. Atshele bona nansi ingilosi eyaphathisa usibanibani lapha, ithi usibanibani wenza kanje, isicabanga ukumshiya. Ushiywa ingilosi ukuphila kwey'nsuku zakho, bakuncengele uqhubeke wenze leyo nto efanayo.
Ngaleyo ndlela ngane ukuthi into engishoyo. Wena nje ubuza umbuzo olula kanje, umuntu ongasekho uyezulwini lomndeni lapha aqhamuka khona. Mase kuthi inyama iye emhlabathini. Ekhaya lakho fanele ube nekhaya nomuzi ukwazi ukuxhumana nokhokho bezi bakho ngoba usuke usaphila ngenyama ubathethele amacala abo. Uma isizindlu zibe u5. Njengoba ubona imino yakho ikanje u5 ibhalwe uphawu lokuma komuzi ufanele ngabe uhlala kuwona noma umuzi wakini noma lapho ukhona nje. Phakathi nendawo la ukhokhobezi wakho kuzoba ukhokhobezi wakho kuba ukhokho kuba umkhulu kuba ogogo kube amakhosazana namasishangena wonke akini ahlambulukile ngezigaba zawo kulandelana la. Uma uno round kini ushisa impepho fike kube uhlangothi lo baba kube ihlangothi labo bomama kube isemsamo. Lapha emsamo ilapha kuhlala khona ukhokhobezi wenu olalele zonke izinto obuka zonke izinto enizenzayo olawula yonke into eniyenza ekhaya okuyena ohlelayo ukuthi obani abafanele behle beyozalwa emhlabeni okuyena ohlelayo ukuthi into oyenzile ngokomphefumulo nangokwenza kwakho iqhamise yiphi ingilosi efanele ikunikeze isibusiso ngokwenza kahle kwakho emphefumulweni walezi zinto engizibalile. Ubani ofanele agade isimo sokuthi niphila ngani lapha ekhaya obani abazozalwa lapha ekhaya. Emsamo umele yonke leyo nto esizwa yilabo abangapha kobaba nabomama. Sho ukuthi uround oshisa kona impepho umi kanje. Ngifuna ukuyinezelela khona ezokuzwa kahle. Uround unengxenye yobaba unengxenye yomama. Emsamo ila khona ukhokhobezi wakho. Ngezandla zakho lo muno omude ubhaleke ikhaya lakho ukuthi kufanele ime kanjani. Ukhokhobezi la ushisa khona emsamo kuzoba ukhokho kuzoba umkhulu kuzoba ugogo kuzoba abahlambulukile abangibashilo ukuthi bazintombi abaphelele bonke lapha bothu. Ihlukene lento nomuzi wonke wekhaya uzoba nendlu yakhe ube nendlu omkhulu kanjalo kanjalo uyabona ube nendlu kagogo ube nendlu yala zonke zofana zisibaya izandla lezi zisibaya somuzi wakini. Lapha wena ufanele uwenze ukwazi ukukhuluma nalokhokhobezi engikhuluma ngayo okuyena olawula nina okuyena ocelele wena ukuzolethwa emhlabeni ukuze uphile nengilosi ephathiswe wena le ngeke ngisho ngathi umbalo njani omhlophe kule mbali engibalile nezenzo ezenziwa wena ezinhlelo mezimbi kule mbali engibalile ukulawula nokuhlela isimo sakini kuze ningafi nihlupheka. Ungafi wena ungakhulumanga lutho. Uyibona indlela ukuthi sengiyahamba ngoba ingilosi yakho nawe ihlambulukile isafana nomntwana ozelwe ngayizolo. Njoba kade kuchaziswe umntwana ufika esamncane uyakwazi ukuzwa la ukuthi akulungile uma usekanjalo. Ungangcoliswe izinto eziningi. Lento akekho umuntu ongangcolile kodwa uyakufuna ukulandelela ubhimbele ngakhona ubuza uma usuthola ulwazi wenza abantu bakini bayakwazi ukulawula. Ungaveli ufe nje. Susibani ukhishele eminyango ungena endlini ukhishele eminyango ungena endlini ngobani ungcole ngale ndlela ukuthi awufuni ngisho ukukhuluma izinto ofanele ngabe uyahlambuluka ngoba akufanele kube khona into esibambe sithengqi enhlizweni yakho inyameni ezongena emhlabathini uhamba umphefumulo uyobhekwa zonke lezi zinto lapho uyafika laphana uyamisa usakwazi ungena ezweni lomndeni uyabuya uzombatha einganeni usuhlupho. Khumbula uNkulunkulu awumkhonzi yena. uNkulunkulu ulalela imiyalelo yabantu bakini ngokucela izinto ukubona bakhothama mabethi abantu bakini abafuni unganikwa lutho ngeke uzunika. Ngeke uzuthola. Ngisho ngakuthatha uNkulunkulu akubeke kuleyo ndawo athi ngiyamnikeza mina nako abantu bakini bazocomplain bayathatha into bayivale. Ngoba ingakufanele ngoba awenzi kahle. Khona lapho usuvele waphiwa athi ayi angisebenza abantu bangasekho abekho umuntu masefile usethule akasekho akasaphili. Uma ukhona into kanjalo ibisi yangidida mina ukuthi mawuthi abasaphili yini lo ngafuna ukuyenza ukulungisa into ewuwena njengoba wena uMAfrika unesiko nezimiso nezinqumo uNkulunkulu azidala nje kumuntu
omnyama nje njengoba emnyama kanje ukuthi kuyoba khona izinto aphila ngazo emhlabeni eziwuye. Ngoba umnyama ngeke uze ushintsha, awusoze washintsha. Ngisho ungakhala ezinegazi ngeke uze ushintshe. Uyoba kanje ube kanje, ngeke uze ube mhlophe. Ngisho ungakulandela kwabezizwe ulifunde iBhayibheli labo abalibhalile ngoba befuna ukuthenga wena nale ndlela yakho, ulifunde uze uyophuma ngale. Kodwa engikwaziyo, bonke labantu abakufundisa bona eBhayibhelini sebafa bonke, bayidlozi emakubo ey'bongweni zabo. Uyabona ngoba abakini sebafa abanye, wangakwazi ukushintsha isibongo, ungapha kubona bayidlozi laba, awubizi ngisho esisodwa isibongo sabo. Kodwa ulandela umthetho wabezizwe wabanye babasebafa, ukhonza idlozi labantu bakwenye ezinye izizwe, kodwa awukuboni lokho wena. Ulandela ngqo izimiso zabo, uthi uzokhuluma noNkulunkulu. Khuluma kanjani noNkulunkulu ngabantu abangasibo abakini? Awukwazi ukwenza njalo, ulandela okwakini. Yabo ngoba ungakazi ushintsha isibongo lesi sakini, sisegazini lakho, sisenyameni yakho, kusemphefumulweni yakho, kusezenzweni zabantu bakini bonke. Okwakho uze ungakhali ngale nto oyishoyo ukuthi uyabaduba wena ngane yakwethu. Uyahamba ulungise ngendlela ofanele ulungise ngayo, wenze lezi zinto ey'bhaliwe kuwena. Njengoba umnyama nje kanje, kuze kube kuhle kuwena kufanele ukwazi ukuqala ukuthi unyakaze, kube khona into oyilungisayo. Ngeke kuze kube lula kanjalo. Angiphathi khona njengoba usuvele waphika wathi yinto engekho, usufana nomuntu vele wena ngane yakwethu osesuke seyiphilela nje ngale ndlela, usufana nomuntu osuke sephike ingane. Ayikhulunywa kakhulu into ekanjalo. Umuntu osuke sephika ingane yakho uthole ukuthi iyahlupha noma ulahle okungokwakhe, ufana nokuthi uzilahla wena. Fana umuntu ephika ingane, lowo muntu usifana ukuthi uzilahla yena ngoba kusasa uzodinga umuntu ozommela emhlabeni, angatholi imoto ngoba wakuphika lokho wakulahla. Uma uthi abekho, uziphika wena ngoba igazi onalo usayelapho, umphefumulo nawo yilo wehlisa ukuthi hamba phela welethu njengomntwana, hamba uyokwenza uyakuphika lokho uthi akukho. Kodwa kwaba khona ivumelwano esenziwa nalo uNkulunkulu othi uyamthandaza, makuthi usho uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba loyo omthandazayo, ukuthi wena ucela kube kanjena, ucela kube kanje. Uyajomba laba abantu avumelana nabo, wena uzibeka lapha phezulu. Uyabona? Uthi uzoyikhulumela wena naye mathupha. Yebo, kuyakhulunywa naye mathupha, kodwa uqala kokhokho bakho, uqala ukhonze kokhokho bakho kuze kuzolalelwa indaba yakho phela. Mase yona iyavumeleka ukuthi impela lo mphefumulo okhuluma phakathi siyawazi, awufani ngane yihlongandlebe. Uthole ukuthi ingane yakho njengoba uzele nje, mangabe uzele ingane ekhaya, ingane yakho seyangikhuluma nawe nababa, mina ngifuna ukukhuluma nawe. Mina ngizoza umfundisi lapha esontweni ukuthi uthini. Hayi indaba ngizolalela umfundisi uphethe izwi, phathisiwe izwi. Wena usho njalo wena. Uthi wena ebantwaneni bakho abangakulaleli wena, abodlula bekumfundisi bakugudluze wena. Yinto lena oyishoyo ngokomphefumulo ngoba uyaliphika vele idlozi, ngoba uphila ngomphefumulo wabantu abangasekho abasencwadini le engcwele. Mawusho njalo angazi, uyabona, ugudluza abakho uthi cha ibona abangcono, ibona abangcono. Bangcono ngani ngawe? Bangcono ngani bona kunawe? Wena le nto ayiyona ungcono ngayo, ukuthi wena uyayeya wena into oyiyona, ufuna ukuthatha le yabezizwe. Kodwa nasey'nganeni zakho woyithatha uyibhekise kanjalo ukuthi ingane mayizovele ithi angifuni ukukhuluma lutho nobaba ngoba ubaba akasazi isingisi, nangu umuntu engizokhuluma naye kahle mina. Kuyoba buhlungu kuwena mase ufuna ukuqalekisa ingane. Aningilaleli lapha ekhaya, anukuthi futhi uyibheke ukuthi uma kuwukuthi akufanele silalele imithetho yabazali abawokhokho noma abayidlozi, uyibheke kanje. Uma ungafuni ukulawulwa yidlozi eliwokhokho bakho elisesibongweni sakho, ongakazi ushintshe isibongo sabo, mzukwana beshonile noma mzukwana befile, kwalokho kubizwa lesi sibongo, kuyahlotshwana, kuyahlobana kuzihlobo kuze kuzalwa wena. Mawukuthi lowo mlando ushintshile, kwakufanele kushintshwe yonke into esuke ethi iwokhokho noma iwumlando wabantu bakini, ungaphili ngayo, ungazibizi ngaso, ungayibizi nangesibongo. Uronge uma wenza kanjalo. Akufanele uzibize ngaso, kufanele uqale okuthize ngoba wena unjani, awusesiyona insile yabafileyo.
nezingane zabo. Ungayifundisi ukuthi lapha ekhaya umthetho uthi, ngoba wena umthetho wabafileyo, wabantu abangasekho, abasegazini lakho, abasesibongeni osisebenzisayo, awulaleli, ulalele laba bezizwe. Vumela iy'ngane ukuthi yenzani noma yini lapha ekhaya. Usho njalo. Ungashayi imithetho, ungalawuli ngomthetho. Iy'ngane nje uyidedele zenze noma yini, zilalele umfundisi yedwa. Zilalele lo ongaphezulu kwakho, lo omlandela mhlawumbe ngabe umlungu noma mangabe ubani noma bani loyo wakulezi iy'ncwadi lezi ozilandelayo, uyabona. Ngoba angikholwa ukuthi nenkolo okuyona ihamba nesika, ihambe ngoba ukushiyile konke lokho, shuthi ihamba nalaba bezizwe. Abantwana bakho fanele badedele benze noma yini ekhaya. Ungalawuli, ungenzi lutho, balandele lo mthetho wokuphila lapha. Angikaze ngizwe into nje ukuthi uncamele ukuthi ulalele umthetho wakomunye umuzi uzobusa ekhaya lakho, yonto ofuna yenzeke leyo. Ulandela kubantu bakini, lento ayiyona ngeke izishintshe. Ngisho ungagqoma etsheni uthi uyenza njani, ngeke kuze kushintshwe. Iyona. Ungabaphika ngomlomo. Ungabaphika ukuthi hayi sengiqonda ukushona ngane ukuthi lento lena oyiyo iyiyo koze kubhubhe umhlaba. Ufana ngqo nabantu bakini, amacala abo ayokwehlela kuwena, umphefumulo wabo kuwe, amacala abo akuwe. Wathi mawudala wasuyadala kwathiwa uyokwehlelwa amacala okhokho bakho, yiyona lawo uyokwazi ukwalungisa. Ngokuthi siyakubalekela lokho mase siyitshela ukuthi sine-choice. Ayikho i-choice, uzoze ufeke uhlupheka ngoba vele uzitshela ukuthi une-choice. Ayikho i-choice lapha emhlabeni. Uyabona, lapha emhlabeni kuyalungiswa ukuze ukwazi umphefumulo wakho ungene ezulwini lomndeni, ukwazi lo nkulunkulu othi uyamlandela, ufike qathatha kuye. Awukwazi ukuphika abantu, ubetray, ubaphika abantu abakwazi ukuthi baphile kuze kube khona wena. Ekugcineni kosuku masukhona masuthi akaze bebe khona labo bantu. Ukuba wayengekho ugogo wakho ngaba wazi usana, ukuba wayengekho umkhulu wakho wangaba ukho emhlabeni. Abasekho manje bona, yinto engasaphilile. Ku-wrong udukiswa abantu bezizwe ngane kwethu. Bakhona bayaphila, yingakho nangane kwethu uthola ukuthi umuntu masehambile ibuye yonke imisebenzi ekade yenza uyizalo lapha ekhaya. Ibuye yonke ingane ekade ingakazi bekhona kusakhona ugogo wakho, uthola ukuthi sifana nomuntu othize owashonayo. Ingoba kusuke kubuye bona, ukhona ukuthi wena usuke usukhethe waphoqa ngoba abantu banye bazi ingane ukuthi kuzokwenza kanje. Akubi kanjani. Angisho ukuthi shintshe indlela ocabanga ngayo, kodwa ngixoxela isimo okuyisona. Umphefumulo ongasekho ungene emgodini, enhlabathini, uphumele ngale, uhlula ithuna, uhambe uye la oqhamuka khona nemisebenzi yakhona, nenyama ibuyele emhlabathini. Leyo ngena kwenyama mayingena emhlabathini alishintshi igazi kuwena uselishintshile. Ngoba sengena emhlabathini selikaguquki igazi, njengoba sengena emhlabathini usuguqukile umphefumulo wakho. Akuguquki. Uba yileyo nto, uhamba kwakhe uyahlula inhlabathi ngosuku lelo lokuqala ahambe ngalo. Cha, ngosuku lokuqala mawube nenhlahla ngabo 11 uyahamba. Omunye ngosuku lesithathu usuke sebuya ezosho ukuthi uhambe kanjani. Omunye uyahlala izinsuku zibe 3 ngosuku lesithathu avuka hamba. Kuya ngenhlanhla yomuntu nangokwemisebenzi yakhe. Afike ngale angabe ufakwe ejele makuthi akenzanga kahle. Omunye asale lapha entabeni adliwe izinto lapha entabeni, uthola ukuthi yebo wadliwa izilwane kanjalo, umphefumulo wakho waphelela ezilwaneni. Sebeyaqala abanye bathi, abanye hawu ngiphupha ibhubesi, hawu ngiphupha ini. Angazi noma uyakholelwa kwakulona zinto lezo. Abanye basale ezintabeni kanjalo, amathambo abo akhulume ezilwaneni ezehlathi. Kuningi. Abanye basale emifuleni, abanye basale kuningi, sebezoyiletha lezi zinto. Awukwazi uthi ukulaleni kwakho noma awuphuphi lutho, konke sokuphupha uthi ayinyongo. Inyongo ke eyicala ke ngane kwethu uma uzothatha ngaleyo ndlela. Umphefumulo womuntu ongasekho uphila wena uyizulu lawo la emhlabeni. Wona uyizulu lakho ngale ezulu lomndeni wemphefumulo. Wena njengoba ukhona uyizulu labo la, yingakho fanele wakhe wena ikhaya labo lasemhlabeni ukwazi ukuxhumana nabo, ngoba bona banekhaya labo lemphefumulo ezulwini, ikhaya lemphefumulo ezulwini elikwazi ukuthi lithathe izinqumo ngawe. Kuthi awenzi kahle, uNkulunkulu akhombe ukuthi umntwana wenu wenza kanje, wenza kanjani, wenza kanje, ngoba ufuna imiyalo yakhe injengoba injalo.
wena ulandela abezizwe ucabanga ukuthi khona izulu labo, ngeke uze ungene ezulwini labezizwe ngoba umnyama kanjena nje noma udakhi kanjena ngeke uze kushintshe lokho. Ngeke. Ungaze ngabuza abantu bakini ngisho ungagoqa namhlanje uphuma umemeze bayokutshela njengane ukuthi khululeka ungayiqhubela iy'nsuku zokuphila emhlabeni. Akunjalo, kunjengoba kukanje. Ngeke phela utshale i-aphula ngane ukuthi mase kuzovele kuphuma impentshisi. Ayikho into enjengaleyo, hawu, kanjani? Uyabona? Uyikholwe noma ungayikholwa ukuthi abantu abangasekho amacala abo ehliswa yini nini? Yingoba kusuke sekuguquka imisebenzi abakade beyenza emhlabeni yavuka ngale ngokuthi sekubuyisa umphefumulo womoya uzophila lapha kuwena. Unezeleleke ngamacala ngasikhathi ngingalungisi. Vele khumbula phela khathi uzokwehliswa okokuqala kucela umphefumulo uwehle uyolungisa. Buvele uyonezela ukuthi makwande abantu mabengene kule ndawo kanje abahambe ngalesimiso abafike belungise lokhu nakho ukhule wena ungayenzi ukuthi mina ngiyenzi leyo nto mina. Yabo? Omunye-ke mhlawumbe ukuthi ubhizi uyagijima uyathakatha one way uqhubeka lapha khona nokhokho bakhe lapha beboshwe khona esigodini sosizi besagaya khona leyo yinto. Sokuthi uqhubeka lapha kodwa uNkulunkulu ufuna ingilosi ayiphathisile kuwena injongo binjalo. Kanti-ke futhi nangane ukuthi umuntu uyafa ephila lapha emhlabeni. Afe. Ephila ehamba ngey'nyawo. Alindele ukuthi uyoboshwa kuphela emgodini ongenamkhawulo. Afe ingilosi imshiye kakhulu afe. Ingcoli. Afe ephila, uthole usefile. Selinde nje usuku ukuthi lo mndeni wakubo mangabe kuyoba khona ukuthi sebeyamthatha afe. Yingakho wena ngane uxoxela enye indaba ongayazi. Yingakho abantu abangabathakathi abaziwa abakhunkulu abafe bezingane. Umthatha ufe emncane. Akafi kanjalo. Uyadonsa isikhathi eside ngoba kusuke lindisa uzoguquka, uzoshintsha.